Ndibulise komama uLutsha Sunday School. Ndifuna ukuthetha nabantu namhlanje abathi izinto zabo zilahlekile. Ndifuna ukuthetha nabantu namhlanje abathi balahliwe. Ndifuna ukuthi kubo ayibuye. Ndifuna ukuthetha nabantu namhlanje abathi ayibuye iwigi yami. Ingenzeka ilahleke ungaqondanga. Ingenzeka ilahleke ekuseni, kodwa ndifuna ukuthetha nabantu esilahleke ekuseni. Ndifuna ukuthetha nabantu esilahleke ngemini ivula utywala, kodwa ndifuna ukuthi kubo ayibuye iwigi yami. Ukumakhelwane wakho uthi kuye makhelwane iyabuya iwigi yakho. Ndifuna ukuthi xa umlahlile, mhlawumbi umlahlisile, kodwa ndifuna ukuthi kuye ayibuye. Usholo umhlabelelo uthi mayibuye iwigi yami. Ndifuna ukuthetha nawe mhlawumbi yethu ilahleke ungayiqondanga, kodwa ndifuna